emagumbini amanomhlaba ngibingelela ubingelela kudokotela umthandazo uDlamini. Ukulapha khona emakhaya ngibisela inhlanhla nempumelo enhle, nijabule enjoy kodwa ningalimali. Nazi ukuthi ayikho into eshintshile, kushintshe inamba kuphela. Mbuke lokho nekhaya niphathe kahle ningenehle 2024. Sengathi konke nikwenzako ungakhaya. Ngibisela inhlanhla laba ukucala abantu bafuna umsebenzi, bafuna impilo yaphambili, bafuna umendo, bafisa ukwakha imizi, sekuthenga nezimoto, amabhizinisi, amathenda. Ngathi konke bengakhaya. Mhlawumbe ithunywa namadlozi abakhanyisela. Mbuke lokho nekhaya. Umuntu ekumele ashintshe impilo yakho wena, akekho umuntu oshintsha impilo yakho ngaphandle kwakho. Kuyoshana ukuthi nabungwe bakho mbulo nekhaya uyimisela kangakanani mbulo kwakho ekhaya. So uma ngabe nje lo mnyaka lo nje usizongena ku-2024 usengafana futhi na-2024 kube into efanako as long wena nje ushintshile ngeke kufane mbulo khona ekhaya. So ke ngabona lapha kube namaphutha khona walungise izokwazi impilo yaphambili. Ubonile ukuthi ukhonile this year, awukhona kwakho umuzi, awukhona ukuthola umsebenzi, awukhona ukuba nemali, awukhona ukuba iningi nje salile ukwenzeka. So manje 2024 sisalungisa amaphutha mbulo khona ekhaya. Akekho umuntu uzokulungisisa by force. Kukuwe mbulo khona ekhaya. Eyomili yakuphi emthonjeni mbulo khona ekhaya. Nomuntu ungamkhuza kanjani, umbonise kanjani, yena nje maye khona into eyenza i-right ngeke uzomshintsha unless uzobe ukuthi shintsha kuye. Mbulo khona ekhaya ungazilimazi, wenze into ongazange uze uyenze, uyithuke kusesibhedlela, uyithuke usezobozi nemoto, uyithuke useboshiwe. Ngoba kukhona abazibangene ku-2024 neyinkinga zabo ngijabula kuze kweca. God bless you, kusekubusise. Ngisakhona ngithaza mina eMpumalanga eBig Diff. Sekhona iwasho, amakhandlela impepho, ngingena emanzini. La ngikhona khona, uNkulunkulu uyangibona nabakithi bangibona. Nawe lo khona uyiphathe kahle. Inkosi ibusise.